uyabona manje indaba le ngeze ngiphendule leyo ngoba lento uyishoyo ilento ekhuluma ngabantu akusilento ephuma kuMamelodi Sundowns ayikho kule statement lethi ngikhuluma ngaso kule press release manje ngiyoyichaza ngithini uyabona mina ngisikhulumeni seMamelodi Sundowns ngima ngale gama elila kule press release ayikho enye into ngizoyihlanganisa ayikho enye into ngizoyisho manje njengoba statement sisho ukuthi izinto zihamba kanjani kuMamelodi Sundowns Football Club mina into engikhulumayo ilento ephuma enkantolo kuMamelodi Sundowns Football Club lento ephuma enkantolo eMamelodi Sundowns Football Club ile uyibona ku press release angifuni ukuthi ngiphume endleleni noma ngingene endleleni noma ngithini manje njengoba yisho